Abagibeli bathina kuba beqonda ukuthi yizimpi zamazwe omhlaba eziholele ekunyukeni kukaphethroli, kepha badonsa kanzima njengoba imiholo izophelela emalini yokugibela ukuze bafinyelele ematohweni. Ukunyuka kwe-crude oil ikona okucontribute-a ekunyukeni kwa-petrol no-diesel. So manje mangabe kwenzeka kanjalo namateksi ayanyuka, but then as abagibeli sa-affecteka kakhulu ngoba lokho okuncane esinako esithi siyakwenza masisebenza sekufanele sicontribute ekuthenini manje sifake emotini ekuyizona ezisihambisa emsebenzini. It's a little bit hard for us because we don't work, we're just having piece jobs so that we can able to come this side and look for jobs. So it's hectic. Abanikazi bamatekisi bathi bayazwelana nabagibeli kanti ngesikhathi bedingida ngalolu daba abayinyusanga kakhulu imali njengoba isimo somnotho singesihle. Abagibeli bethu nathi we're not budgeting for lento eyenzakayo kungoku nje. But njengoba kusenzeka sekufuza ukuthi sisebenzisane nabantu esibahambisayo nabo asizuyikhuphula imali ukuthi sibalimaza. Ku-local itaxi izosuka ku-2 rand ukukhuphuka ukuya ku-5 rand. Ku-long distance izaba 30 rand ukuyoma ku-50 rand. Ayingeke ibe ngenhla ku-50 rand. Khona lokho sekukuthi nje sisebenzisane nabantu esibahambisayo kuba masingakhoni sizimisa imoto sithi asibahambisi abangeke bakhona ukufinyelela emisebenzini bonke. Osomatekisi bakhale ngohulumeni ongakavumi kuze kube yimanje ukubonelela imboni yamatekisi ngoxhasomali lokuyilona bathi belungakugwema ukunyuswa kwemali yokugibela amatekisi.